Sekunjalo-ke madoda, uyena-ke uFokazondi la u-Andile, i-herbalist. Lana-ke ngine-product la eyakhelwa amadoda. Athi ngimkhombise. Nakya. Boba, nina enizaziyo, hhayi nina eningazazi, nina enizaziyo. Nawu ujuice. Nawu ujuice, ujuice wokuthi wena uzibone uyindoda kulelo cebo. Uzibone uyinkunzi kulelo khaya. Ngeke ngisho okuningi abantu abadala, ngicela nje nina engifisa ukuxhumana nami isondele nginikeze lo juice lo. Sawuyena uvukana undaba, u-Andile wakwaZondi. Lo juice-ke lo ngike ngichaze ngizama ukunaba nje kabanzi ngawo. Ujuice nje ongatheni uyayishayela, akukho nje umonakalo okuwubheka. Kodwa mase ensimini uthi uyohlakula noma uye-groundini uthi uyodlala ibhola, ila usubona khona kumehluko. Into oyenzayo kulo 2 litha lo lokushaya uhafu nje wenkomishi, lokushaya uhafu nje wenkomishi, lokushaya uhafu wenkomishi. Ngizoma lapha. Nina bobaba enizaziyo ukuthi nigibela itekisi kodwa nisheshe nihle endleleni ningakafiki esitobhini. Ujuice wenu ujuice. Nani bomama ingazizwa kahle umdlandla obi khona ukuthi ugijela amatekisi ingathi ubaba usethanda kakhulu ukugibela. Juice. Cela-ke nina-ke enizizwa ukuthi cha le juice niyayidinga. Ngixhumane nami ngizomchazela ukuthi ngiyithola kanjani. Siyakhulumisana nje sabantu. Inhloso yale juice ukuthi kulungisa ikhaya, kulungisa icebo. Abantu bazwane. Ngakukhona engxabano. Into emnandi-ke lapha kunenamathela. Oseke wayisebenzisa nje oseke wayiphuza nje. Ngeke ngisho okuningi uzozwa ngani, uzingane zakwethu.